Inkatha has been corrupt a long time ago. Akekho umuntu ongayazi lonto. Lento nje siqala itrend manje kuvela izikhulu zakhona ukuthi zi-corrupt kangakanani. Kudala ucabanga ukuthi eindaweni esoloko zaphathwa inkatha since 1994 engenamanzi imphakathi yakhona ehluphekayo wana namhlanje lokho. Le mali ehlezi iphuma emabudget unyaka nonyaka ihlezi isuka ibhekephi isuka iyokwenzana emphakathini. Uthi omunye kwenye indawo la ecomment uthi angazi kuphe emsinga kuthenga kunabantu abathile nje osomabhizinisi osomathenda bathenga ama-water card usuku nosuku. Shuthi ke uma kusenabantu abasebenza komasipala abathenga ama-water card ushuthi asawukwazi namanzi ukuthi ayiphumele empompini bayowenza njalo ama-water card bebephethe amandla belapha. I-develop into engekho kohlabisa ziningi kakhulu indawo esokwathi inhlo iphethwe inkatha mawuthi uyezona ngapha ngazi nezindawo zakomnambithi omasipala bakhona ukwathi inhlo inkatha ayilentozane le khona i-development iphi lela qembu alifuni kakhulu nentuthuko. Yabona ke into abagudi kuyona leyo kulethe obhontshisi nezingubo yokumbesana. Abanqene ukuthi mangaba ama students kuzoba ama elections lapha be campaign lapha bavele bokuhanje kuthiwa kulentozana balentozana lesisu senkomo lapha kuthengwe isisu senkomo. Kosiwe kwenziwe kokuhlatshwa inkomo lapha ko MUT. Campaign ke lehambayo ke noma kuhlelwa ama event ke into ezikanjalo zobumnandi entertainment hayi lapho number 1 kulokhu bekuyikhadi zabo ke lezi zokuthi behlela imicimbi kulokhu beyenze kahle angazi kwenzakaleni noma bonke amawadi amaningi kwazi uNatala vote lentozana MK hayi inkinga ezinto nezimbewu ke nama toilet bagudi kade ethi omunye ngazolundi kuzokwenziwa ihholo. Lezi zinto zamahholo zibasiza ngani umphakathi nabantu abasha ngoba lento ngabe ifaka ama-computer lapha kwenziwa ama-skills development kufundiswa abantu ezoma-computer nanani ezinye izinto zamakhono abantu bekwazi ukuyisebenza ocarpentry yonke lezi zinto ezikanjalo siza ngani umphakathi umuntu omusha nje into njengehholo imsiza ngani leyo nto leyo. Imihlangano lehlezi ibanjwa phansi kuyihlahla kuqanjwa amakhansela aphinde libuye lenza i-visible liphinde libuye ngalesa sikhathi lesiya. Kwahlabisa akho ngisho ibhenki kwahlabisa izitolo angazi noma khona uspa uyedwa yini ngihlezi ngibona abanye beposta la kwaNongoma ukuthi kunjani even ngisho emgwaqo wakhona but inkatha lokhu iyaba namandla since ngisho kwekwathi ngazi kusenomagwaza uNFP kwaphinde futhi kwaba yibo kunabantu nje ababhosi indoda engaganiwe ayinalo izwi lapha na ikhuluma. Ngisho ukuthi ungayivotela phela inkatha moye khumbulela umkhulu wakho noma kunento edlayo ngaphakathi ngoba cha khona mabe kuthandile hayi ke kuyadleka ke angifuni uqamba amanga kunabantu abanye abahula bakuma strategic position abangenzi lutho kuningi nje ubudedengu ukuthi nje angazi banenhlanhla kanjani lana kuyimedia but ziningi izinto mongathi abantu abahlala komasipala noma basebenza komasipala benkatha bakutshela bahlezi bebhala ngale ngemva message request amangaka uhlu lwezinto ubone ukuthi yes kwanami ke lana inkosi impela shuthi ngingagaxela bangathiwa kuphuma la mafile lawo izinto ezinobufakazi